Hayi ngiyanizwa nikhuluma indaba yamasi nithi abanye bathi amnandi ayinoshukela, abanye bathi hayi bo amasi awafaka ushukela. Nabawa abanikazi bawo amasi bathi angafakwa. Abanye bathi hayi thina siwafaka amnandi ba. Yabo ngiyezwa yonke lonto mina kahle kahle ngikhuluma iqiniso. Amasi angiwazi ukuthi amnandi kanjani. Into engiyazi kahle naye Nando's. Ngibuze ngeNando's-ke ngizokutshela ukuthi imnandi mayini. INando's ifuna ukuthi ngathi ungayithenga ngomsombuluko. Ungayidli, wenza i-take away. Ungayidli uyithathe uyifake efrijini. Nakhona kwi-deep freezer. Uze uyikhiphe ngoLwesine. Ungayidli, uyithathe uyibeke phezu kwefriji. Uyibeke phezu kwefriji uze uyisuse ngoLwesihlanu ekuseni. Ungayidli, uyithathe uyifake kwi-microwave. Fake microwave ithi masishisa bese uyayikhipha. Ungayidli, uyibeke phezu kwe-microwave. Beke phezu kwe-microwave uyithathe ngomgqibelo ekuseni. Ungayidli, uyibuyisele efrijini. Hayi kwi-deep freezer ke manje. Beke nje kahle efrijini. Kuthi Sunday ekuseni uyikhiphe efrijini. Uyifake ekhabetheni. Ungayidli, fake kahle ekhabetheni. Bese kuthi ntambama after church nakhona mase uqeda wenza yonke into nakhona usu-ayinile kahle, ayinele izingane, wayilungisela kahle yonke into. Usuthe nokubuka ne-TV, usuyitshela usuyolala. Bese uhlala kahle phansi. Bese uyayidla ke. Hayi, angiyazi le nto mina. Namanje angiyazi le nto. Yazi angiyazi le nto la. Enye into. Yabona ngoba ngitshela manje. Lo ngayithenga ngomsombuluko. Yabo manje into engizoyenza yona. Kodwa imnandi yona ayidluli ishow ezobe iseCarnival City 24 August. Single partner. Eqala ngo-8. Amathikithi asekhompyutha ticket. Ngikutshela le nto bangenza ukuthi ulithenge manje ngoba nayo Nando's le ngayithenga ngomsombuluko. Ulithenge manje ithikithi 150 computer ticket. Angiyazi le nto. Ungayidli.